UNjokwe ephendula uNgizwe Mchunu ke umthuke ngenhlamba esabekayo embiza ngaphansi ke kweyiketi ke zikamawakhe ke uNgizwe Mchunu ke. Kodwa ke ngikuphathele ke udaba ke oluphelele ke uNjokwe ephendula ke lenkulumo ke uNgizwe Mchunu bekade ke ekhuluma ngawo ke laphana ke ekhuluma indaba ke ye promo ke kaNjokwe ethi ke laphana ke isezingeni eliphansi kakhulu. Kodwa ke nangu uNjokwe awumuzi ukuthi ke utheni kuNgizwe Mchunu. Ngane zakwethu lento eyenziwa uNgizwe ayingiphathi kahle ngumuntu ohloniphayo sengithi angisho manje ayingiphathi kahle ngoba akaze ngibe nakho ukulwa kokudlala naye eh kodwa yena akukho ukulwa okudlalayo umayelwa nami ulwela ukuthi manje ungizwe ngaso sonke isikhathi uzama ukubulala mina eh ungizwe ezinganeni zami nasemndenini wami ufana nomuntu okwa othatha umkhonto ezongigwaza ngihlele ekhaya ngisho emndenini ngisho ezihlotsheni ngoba lento ayenzayo ayinhle so ke mfowethu sengithi angizoyikhuluma lento ngizwe ukuthi lento yenzayo mfowethu ayingiphathi kahle angazi ukuthi ngakonani eh uma ngale mhlambe kunecala ungitshela ukuthi la ndoda wangona wenza u1 no 2 angikhumbuli nangelilodwa ilanga ngikona mfowethu mina abantu angiphila nabo nabantu abangaziyo bangazi ukuthi ngumuntu oyihlonipha kangakanani nobahlonipha kanjani abantu eh nobazisa kanjani abantu ngisho ngisho kude ungikhuluma kabi no nongithukayo nonjani njani akurongi ke ukuthi abantu bengakuzwa uma bengayizwa into oyenzayo ngoba sicula nje asiculeli ukuthi sithandwe yibona bonke abantu siculela ukuthi abanye abantu basithande abanye futhi bengasithandi eh ngeke ke kwenzeke ukuthi uthandwe yibo bonke abantu so ke lento ayenzayo ungizwe ukuthi azongikhuluma ngingaze ngisho lutho kuye ngingaze ngenze lutho kuye naqale wangigubha ungizwe wangigubha uba ngize ngigcine manje ngingasazi ukuthi lo muntu ngiyamhlonipha kodwa manje wangigubha wakhuluma amagama okuba yena yonke into ayenzayo uma ikhuluma ngami kusuke kuqeda ngami uzama ngayo yonke indlela kube kuthiwa kuya ngaye mina ngaba ngisa-exist mina ngizwa kaze ngiyinake impilo yakho njengoba nje impilo yakho kade usubuke kuwumuntu ongcono emphakathini waphinda futhi wena ngokuba yilento iyona wabuyela kulolu taku okulo njengamanje akaze mina ngize ngiyinake leyo nto uyabo abantu base bekumukele bekuthanda mfowethu waphinde wayibuyisela ngale ndlela oyiyona akazeke futhi ngihambe nginaka usizi lwakho mina onalo njengamanje ukuthi ngizongena empilweni yakho uma ngiyihluphekela mfowethu nginosizi lwami akunankinga kuyeke ngihlupheke mfowethu eh kodwa musukwenza ukuthi uzothatha iphalishi ley'ngane zami wena njalo ngaso sonke isikhathi ufuna ukuzolona ingoba ngenzani kuwe ikuphi lokhu mhlampe-ke okubi okuyisona engakwenza kuwe nokubona ukuthi kufanele ukuthi wena ngaso sonke isikhathi ulwisane nento yami engiyenzayo akaze ngunaka ngunaka ngisho uyazi ukuthi ngikuhlonipha kanjani kodwa le nto yenzayo mfowethu ayiyinhle kahle um lokhu ngifuna ukusho isizwe sizwe ukuthi um inhlonipho enginayo ngawe mfowethu iphelile futhi ngiyafisa ukuthi sihlangane ngoba la siyohlangana khona uyobona umuntu ongazange umbone uma ukuthi kufanele ukuthi ngife noma kuphele ngami emculweni ngiphelele ukuthi bengilwela ukuthi wena uyangibulala kuzokwenzeka lokho mfowethu angifuni ukuqamba amanga akaze ngibe nayo inhliziyo embi kodwa wena kukho kube ngengikwenze kuwe uma ngikubona ngamehlo ngibonana nawe ngoba lento oyenzayo kimi ayimnandi futhi angiyifuni ngoba akaze ngikuthinte mina akaze ngikusukele akaze ngisho lutho funa wazi ukuthi ngizwe wena uyisitha sami sokuqala mfowethu kule nto oyenzayo ngoba akaze ngenze lutho kuwe msunu kanyoko ayikho into engangayisho kuwe malebe kanyoko le nto oyenzayo iyangicasula mfowethu funa ukwazi ukuthi mina ngiyindoda mina futhi la siyodibana khona ngeke bumile utshani mfowethu ningixolele uma kukhona la ngikhuluma kodwa into iyangihlukumeza emphakathini ngoba akukho engangakona ngizwe uma ngicula mfowethu ngingakuculeli kahle ngiyeke mina kade kwase ngithuka abantu abantu bahlala besithuka mihla namalanga kodwa lokho okwenziwa yilo ukuthi athi uma esexakile empilweni afuna ukuvuka ngathi ngamagama abantu ibuhlungu lento yenzayo ibuhlungu lento yenzayo ibuhlungu lento yenzayo ngiyindoda nami nginey'ngane njengoba nawe uney'ngane la siyodibana khona mina nawe mfowethu angifuni ukuqamba ma anginawo usawubona wakho msunu kanyoko angeke ngize ngibe nawo nje usawubona wakho ningixolele la ngiphunywe wakho le nto akaze angisuyi ngumuntu ohlonipha kabi ngihlonipha wonke umuntu okhona mina emhlabeni engikwenzayo uma ngingakuthandi wena kuyeke kuyeke nje uma ngathi unake nempilo yakho ngale ndlela ophila ngayo akekho ufuna umuntu okhweshini akazungizwe ngikhweshini indlela ophila ngayo ngiyindoda mina nginey'ngane nginomndeni nginomfazi lota nginaye eh, nginayo yonke into ngayo enelisa mina nengamandla ami kodwa akazungizwe mina nginaka into yakho ngiyakucela mfowethu phuma kimi phuma kimi ngoba mhlambe soba umlando sobabili la sodibana khona phuma kimi msunu kanyoko.